Ngibonge baba Mshumayeli noma kulukhuni ngoba ngibonile umfundisi egoqe kule ndawo. Nenkosi yalelizwe ngeke ngayibona iguqile khona lapha. Namhlanje khona nomzane walelizwe lonke la kaMthetho. Ngiyacela kuba ngiguqile abantwana bakaShembe bedelile amakhaza badela imvula. Ukuba beze endaweni kaShembe nami khona ukungisusile nomunye khona ukumsusile kubo. Ngiyacela kulowo nalowo uyazi ngisuswe yini kubo. Ngiyacela bangiguqile ngalesikhathi lesimzwala omncane nje. Lokho umsusile lelo sizo lomsusile nami ulungisusile kusuke. Amen. Amen. Ngizocela nje ngengoma ka76 ukuba mina olwami usizi lusuke ngalomzuzu enguqe nga. Ngiyacelela ukuthi nawe uthi mangabe uyihuba mangabe uyihlabelela uyicelele wena lusuke olwakho usizi. Amen. Amen. Oh yalwazi lonke usizi alenhliziyo yakhumbula ngelinye ilanga bengisacela kuShembe sezwini ngoba uMondli wezintandane kulokho okungihluphile mina. Kulokho mina ngikwazi ukuthi lokho kungihluphe kakhulu. Bengisahambisa umthandazo wami. Nawe usamso wakho umthandazo kuShembe. Ngiyakhumbula ukukhuluma nensizwa. Siyayithi masikhuluma nensizwa sinye siyiteketisa siyayithi ubaba kakhona ngayo umvangeli lo. Unendodana ukuthi ukhona ngayo. Siyasimbize kanjani? Uthi kwathi ngonyaka ka91 uthi wayesebenza ePietermaritzburg khona angisakhumbuli noma ugcine somhlola angisakhumbuli noma sewuthisha khona. Uthi wayehlala la eMacottage. Uthi wayeseboleka igenerator. Benge generator yamsebenzi ugesi ongekho omningi lezikhathi lezo. Benge generator lisetshenziswa lapha emsebenzini. Uthi ubekuvama ukuthi njalo ngoLesihlanu mase ehambe esekhaya ebese ehamba na jethi naye ekhaya. Kubo kulaphana eVerelena. Uthi zaziningi kakhulu igebengu ngesikhathi leso. Uthi kodwa ngangiyithatha njalo ngoLesihlanu ngihambe nayo ngiyisengiyila esekhaya kuyothi ngesonto ebese ngingena emsebenzini ngoba yomsebenzi. Uthi nangalo suku lo ngayiboleka ngihamba naye ekhaya. Uthi kwathi ebusuku ngoba igenerator iyahlupha leka petrol iyahlupha impela. Uma uqeda kuyicisha awukwazi uyifaka endlini ngoba isuke ku petrol. So kufanele ulinde kancane eminyango ithi ukuhlala eminyango ishawa umoya. Uthi ngempela ngayicisha ngase ngiyilinda. Uthi ngathi ngithumela ingane hayi sesengayifaka endlini uthi zayicinga ngabe sayithola ingane. Hawu wenze njani? Usaphuma sagudula yonke indawo asikazi sisayithola igenerator lena. Uthi uyamahe blue lenkulu ebanjwa abantu ababili. Uthi nemali engangiyihola ngangibona ukuthi mangathiwa angiyithenge ngisho ukuthi wonke umhula ungahamba ngithenga le generator. Uthi kwakuthi ngizobuyela ngemuva makushaya isonto ngifike lena emsebenzini befike beyibuza ngoba iyasebenza. Ngiyofika ngithi kusho ngizoxoshwa nemsebenzini ngoba into yakahulumende yani. Wayesenalo lokho siza. Lase nomfikela. Uthi ngase ngivuka ngakusasa ngihamba ngiyesontweni ngebuhleni.
ngiliphethe eliphetho lakho usizi nami ngithe ngiliphetho lami nawe ngithe uliphetho lakho. Uthi wafika ebuhleni ofika wahlala ethempelini wasonto kwaze kuseni uthe emaphunya kuthiwa kuyonikelwa uthi wasekhumbula ukuthi hayi ngeso ledlule benile kubaba nangalokho angangile kubaba awusingihlale ngayo kubaba awusingayi konikela. Uthi wayesehlala la ehlezi khona. Hawu kambe ngiphethe lami usizi uthi ngakhumbula esehambile ngihamba nawo umnyando uthi ngakhumbule sehambile seguqile onikele sehambile waphambili uthi ngisahlezi lami nasebaningi abantu ukuthi hawu kambe ngibulelami usizi kambe nami khona yami engilethe ukuthi ngize esontweni kambe ngizobika nje esehambile yo emsebenzi kahulumeni. Ngase ngithi hayi usho nje abantu bakhona ngami ekhaya uthi ngase ngithi hayi ngizoya kobika ngizoguqa la ngihlezi khona ngizobika nje la ngihlezi khona. Uthi ngase ngibika kubaba Nkosi yamakhosi uhambe egenerator semsebenzini. Uthi ngase ngithi amen ngase ngikhuleka ngihlala phansi ngase ngilinde isibusiso. Khuluma isimanga sikashela. Uthi ngayilini kwasemini yaphela ithe isiphela kwasemini ngase ngihamba nensizwa yamnyandu uthi ngoba iyehlele emoto yayo uthi ngihlala namakhosi ngisebenza nawo leMaritzburg uthi ngasezayo ngizosala sengihamba nayo. Uthi angazi ngiletha ngihambe naye. Uthi endleleni sengizofika eMaritzburg uyayisho le ndawo ngiyayikhohlwa le ndawo ukuthi wayibiza ukuthi ukuphi lapho uthi sathe sibona khona kunetraffic ngaleyo mgwaqo uthi uthi traffic laMondi uthi laluwile kunabantu phakathi belimele sesithi hawu thina hawu kusokwenza kanjani ngoba kusena abantu lapha abalimele. Uthi ngingcoza emaselfoni uthi ayingekho. Uthi ngase ngithi mina hayi le ndawo uthi kuse-Info Center. Uthi ngathi hayi ngeke ngasebenza lapha e-Info Center ukhona isikole samaRoma lapha engaqale ngasebenza kusona asambeni ngiyazi nginotelefoni khona. Uthi kwasebusuku sofike sibashayele khona sifonele amaphoyisa sifonele bezinye iphuthumayo. Uthi ngihamba sangena esikole samaRoma lesi uthi zafike sanokha ngaphandle emnyango. Uthi wayesevula lo sister lona uyamusha kokubusista bani okubusista omhlophe omlungu. Uthi ngathi ngiyangena wathi hawu sibanibani hawu wazi ngani ukuthi bengikufuna iminyaka ngithi ngiyakufuna hawu lethwa yini lapha. Uthi ngathi ngisachaza wathi hayi yazi ubekufunelani sikhuluma nje kunomuntu lapha olethe esinye isipho esiletha lapha esontweni lesipho silethile endvikeni manje singasisebenzisi ngithi ngifuna ukunikeza sona. Umuntu oqala uqhamuka ekhaya qhamuke wena ngathi hayi ngeke ngiyamazi mina ukhona umuntu engisebenza lapha ohlala egesi ngakho khona leli ngamsiza. Uthi ngase ngidideka uthi asembuka umnyanda emehlweni wasehamba lo sister lona. Uthi wathi ebuya ehla ama steps lana uthi wayeselandela insizwe ezimbili uthi zasibambile uthi amehlamba ngakholwanga ngoba ngokugenerator okuyama high blue yona le ilahlekile. Wayiguqela ihlezi khona. La uhlezi khona ungaguqa umsakazo ufike kushona. Amen. La ukhona nje. Uthi ngahamba ngeSabatha elilandelayo ngihamba ngiyakubaba uthi ngase ngihamba ngoliyodaba olalo ngihluphile uthi lapho kwasengumnyando sekuhlezi ikhopha ngizongena khona indaba yekhopha zamnyando ngihluphile uthi ngathi ngifika khona inkosi inyanga yezulu uthi ngathi nakhona hayi ngizofika nginikele ebenyeziwe ngoba kwakungena isikhumbuzo uthi inkosi yathi ngibuka yayisizwe lamfana awusabongi manje hawu ngathi tela hawu inkosi khona awusabongi manje. Nifike leso sedlule zoqedela awuyitholanga yini. Wayiguqe la ihlezi khona. Wayiguqela akayanga inkosini kobika. Bathi bekobika usukuma waguqa wayicelela yena. Nakuwe ngenzeka. Amen. Cela ubambele incwadi eyodwa nje iChronicles 2:16 iverse ka7 iChronicles 2
isikhona sesibili ngaseqaleni nje maqeda uJoshua sesibili 16 verse 7. Le ndaba engithi akayifunde ikhuluma ngenye inkosi yakwaIsrayeli. Le nkosi lena igama layo kwakungu-Asa. Wayengene ekubeni inkosi kade kuhambe ubaba wakhe u-Abiya. Wayebulewe u-Abiya, ebulewe yenye inkosi. Wakade kunombango laphana kuliwe kubanga indaba zobukhosi base beyibulala le nkosi yakwaIsrayeli. Kwase kuphatha inkosi yakaJuda ngesikhathi besahlukene umbuso. Uma engena u-Asa ungena zonke izinto zikayise, zonke izinto zobukhosi ziphelile. Ziqediwe kade bethatha ubukhosi. Uyayithola incwadi 16 verse 7. Uma eseyinkosi u-Asa useyacela uNkulunkulu, wenza isivumelwano noNkulunkulu ukuthi hayi mina ngesivumelwano njengenkosi ukuthi ngizokukhonza. uNkulunkulu naye wenza isivumelwano naye uthi hayi uma uthi uzongikhonza kulungileke, yenza isifungo namhlanje ukuthi yonke into ekuhluphile uyokusuyiletha kumina, yonke into usizi kuwena, yonke into edingayo awuzweka kwenye indawo uzoyiletha kimi. Uyasile Nkosi hayi ngizokwenza kanjalo, hayi ngizokwenza kanjalo. Kwenzeka-ke le nkosi lena isikhona le kuthiwa u-Asa. Ngempela kuyavela mawufunde laphana kulokhuzane ku-14, kuyavela namawufunda ku-15, kuyavela ukuthi ziningi izizwe, ziningi izimpi azilwa. Ngisho impi kayise le yahlula uyise wayilwa engenamabutho, kodwa ngoba yise noJehova wafika wanqoba. Amen. Wanqoba ngoba yise noJehova. Ithi-ke le ncwadi mawufunda uverse 1 ngisayifunda uverse 7. Ithi uthe seneminyaka ewu-40 eyinkosi ephethe, wayese ezwa kuthiwa leya nkosi ayenqobile, leya nkosi ayenqobile yakhe nqobuyise isifuna ukubuya manje, sifuna ukumhlasela. Wayesegijima ehamba eya kwenye inkosi yangakhona okwakuthiwa uBhenadadi. Leyo nkosi leyo wayeseyokhuluma naye, wathi hayi, hawu Nkosi, ngizomnikeza yonke ingcebo esikhona lapha endlini kaJehova, ngizomnikeza yona, ngikunikeze yona leyo ngcebo leyo ukuthi uhambe ungilekelele ekubeni noJuda. Wayesesiphula isivumelwano sikaNkulunkulu ngoba wayesenengcebo, wayesenezinto, wayeseyeke ukuthembela uNkulunkulu, wayesethembela le ngcebo ayisenayo. Angifundele incwadi. Ngaleso sikhathi wafika uHanina umprofeti ku-Asa. uNkulunkulu ngesikhathi enza lokho wayekhona embuka. Wayesethumela umprofeti, umboni owakuthiwa uHanani igama lakhe. U-Asa inkosi yakwaJuda wathi kuye, ngokuba uthembile enkosini yaseSiriya. Uthi lo mprofeti lo othunywe uNkulunkulu ku-Asa, uthi ngokuba wena uthembele enkosini, wena uthembele lapha enkosini. Ifunde la, ungethembanga kuJehova uThixo wakho. Uhambe wathemba enkosini, awubanga usathemba kuJehova uThixo wakho. Ngakho-ke isixuku senkosi yaseSiriya, ngakho-ke isixuku senkosi yaseSiriya sesiphunyukile esandleni sakho. Uthi uHanani uNkulunkulu okuthumile kuwe, uthi lokho onakho ngoba awuthembelanga kuNkulunkulu. Kuthe masefika usizi wawusuthembela kwabanye abantu ukuthi ngoba wena usunezinto, ngoba wena sekhona imali osunayo uzoya kubo. Uthi lokho osunakho kuzoshabala, uzophela. Engathi inkosi bengasiza.
ngoba sisaguqa sasiyayikeza ephakameni ukuthi noma yiluphi usuku olufikayo singayi kwezinye sithembele kuye uShembe. Amen. Sithembele kuye uShembe. Angikhulumele indaba umshumayela bese ngehla ngezansi ngoba ngike ngayigula bawuthi abantu hawu baningi bahlala begoli nje, awu bahlale beya nje egoli. Cha, ngizokhuluma nje indaba eyodwa ngifike ngayiqaphelisisa laphana kade ngikhona ngale lezi indaba bengihlale ngizwe kulo mkhokheli ekhumbuzo nobehlale ibisa ngentaba zegoli. Ngathi hayi ngizwe ngiyibuke lezi indaba zegoli akhuluma ngazo. Cha, hayi mshumayeli ngayibona indaba zegoli. Ngayibona indaba zihlukile kwezana. Kodwa angikhulumi ngesakhiwo sazo ngoba ngathi ngiyabuza hawu yini zifane kwathiwa hayi njengoba ibona ifana nje bengazona intaba sekuzintaba nje manje phela ngoba bekunemayini kwambe waphenduka intaba. Kodwa angikhulumi ngalokho. Ngikhuluma ngendaba eyangiphilisa. Ngikhuluma ngendaba engayibuka ngathi hawu kulezi intaba lezi into engafike ngayiqaphela kuzona. Mangabe uhamba kuzona nje usondela ngakhona uyabona hawu lezi intaba sigadiwe. Kunabantu abayigadiwe. Ubusuku nemini kuyashintshwana kule ntaba lena iyogadwa. Ngathi mina hawu ngale kwesakumthethwa zikhona intaba ezinkulu kunalezi kodwa igadiwe. Yini zikhathi ezalana? Hayi ngiyayikhuluma le ndaba. Kulezi intaba ezigadiwe kunabantu kuzona bangena ngamashiti, kukhona bangena ekuseni, khona bangena emini, khona bangena ntambama, baphethe amapiki, baphethe amafosholo ziyoshawa lezi intaba lezi. Hawu lezi intaba zigadiwe, lezi intaba ziyashawa. Hawu zayizahlupheka nazi intaba. Kodwa ngakithi ngale la ngisuka khona ayigadiwe intaba, la ngisuka khona intaba zikhululekile ayinalutho, ayishawa ayinalutho, azihlushwa ilutho nje. Yini lezala intaba engakutholi ukuphumula. Sekuseni semini intaba ziyashawa. Kwangihlupha lokho emoya. Angazi uma ukhona umuntu engamhlupha lokho. Ukuthi kungani zishawa. Yini zishawe lezi intaba. Sengihamba ngiyabuza hawu kangini. Hawu kunjena nje. Hawu zihlala nje zishawa nje kanje. Lo sengichazela usiyangitshela. Uthi hayi msomo uyibona ziyashawa nje kanjena ingoba kuzwela ngomcebo, kuzwela ngegolide. Zishawa nje zigadwe kanjena nje ngoba kunegolide kuzo. Hawu angifikela ukuthi hawu futhi sangakithi nje zinhle zikhululekile ezangakithi nje ayihlushwe lutho. Hawu ngoba zinali igolide. Ngase ngithatha indaba ngibeka kini. Ngase indaba ngibeka kuwe. Ngoba wena uyakhala ekuseni nasemini uthi uyashawa. Uyakhala ekuseni nasemini uthi uyahlushwa. Hawu nazi ithazanda isitha ayipheli. Hawu nakho uyathakathwa. Hawu nawe izinto ezithile hayi fanele uhlushwe kunegolide kuwe. Amen. Kunegolide kuwe. Mawufuna ukujabula, mawufuna ukuthula, mawufuna ukuthi ungabi nakho ukugula, uphile kamnandi uthi uzohlala nje kanjena hayi ishakho lutho kuwe. Ngiyakhuluma. Ungaboni uhlushwa. Ungaboni uthukwa. Hayi sengisengaye kuyesontweni mina hayi ngiyathukwa. Hawu noma khona bangifuni. Ubona igolide kuwe. uNkulunkulu oyingcwele. Shemba sisize Nkosi sivikele ithini. Sisize Nkosi sivikeleke ngoba
abanye sibabonile, abanye bahambile emhlabeni, baze bahambe emhlabeni benalo igolide kubo kodwa lingaphumile. Zibanqobile izitha, lingaphumile igolide kubo ngaphakathi kubo. Engathi sonke bese ayithandazela sonke ukuthi hawu Nkosi siyacela Nkosi ukuba lezi ezinhle kithi ngaphakathi, lezi ezinhle Nkosi eseyibone izitha, siyacela Nkosi ukuba singathathwa, siyacela Nkosi ukuba izitha singasinqobi ukufa okukithi okuzosicindezela, okuzocinzela leli golide lithi ngaphakathi. Siyacela Nkosi ukuba ukufa lokho okukithi, lokugula okukithi kuqhele kuthina. Baba Mshumane, ngiyabonga. Inkosi bele kuzwile. Amen.